Uphakathwayo, right? Hayi. Awusiyena Phakathwayo? Hayi, ngiyena Phakathwayo. Kodwa you have faults for me. Bungoze ungi-add la kube there's no connection between us. Hayi wena manje, mina ngiyazi ukuthi la ngi-adda abantu engifuna Why are you ukuthi wena blushing? What you think? Why are you blushing then? Why are you blushing? Why are you blushing? Hayi, angiblush. Hayi. Oh, you smile. Ngiyaphambanisa. I love your teeth. Hayi. Ngiyayithanda indlela ehleli ngayo, engathi khona ikhanda lami la nje. Yabo nje buvule kanjalo. Just imagine. Just imagine my Yo, wena hayi ngeke. Angisabi, but it seems like wena usabayo. Eh, ngiyasaba mina. Usabani? Ngiyasaba Ngeke mina ngize mfethu, ngibe ngiyashawa. ngeke ngize ngibe harsh kuwena. Ngizokwenza nje slowly ngendlela ofisa ngayo. Oh boy. And uyablusha yazi, okungichazayo ukuthi uyablusha, so nentombi yakho nje ingavele isho ukuthi ayibo lona. He's enjoying this most. Hayi, enjoy. Hayibo Melo. Melo. Hayi wena. What? Awazi yini mina ukuthi ngumelwe Nicole? Awazi yini ukuthi mina ngumelwe Nicole? Awazi ukuthi Eh? kungenzeka ukuthi ube uMelo and Anele. Let me see what you're wearing. Eh? Ayimhlola ke le. Userious lo girl bafethu, mina ngikho serious ibhu. Ake uNicole. Hayi again. Hayi, ingozi ngempela bafethu. Angimazi naye mfethu lo, sengiyambheka ngisamthuni. UNicole, hayi again, abana wami ngeke ngidide nje umuntu wami. Hello, ma. Uphuma kuphi? Emnyango. Hayibo, sekwenzeka imhlola baba la. Mhlawumbe. Hayibo, hey, umunye ugele baba. Uthi show me what you are wearing. Hawona nje uyifake ifebe zakho manje. Hayi, mina nje siyadlala la. Manje point amthatha serious mandlala. Angithathi serious, bengilibele ngixoxela. Ngixoxela phela ngoba phela ngifuna uzwe ngabantu. Hayi, singaze njani? Ya, sanibonani ke intombi la. Ima, mhlampe uyona lo? Siyandana? Wena, Wenzeni? wena. Wenzeni? Mina ngenzeni? Yini lekhalayo? Isilimo. Oh, isilimo yena bafethu sengimbambile. Athi Uyazi thatha ifembu sinekani bekashini sinekani. wena la sikhuluma lana. Eh, Awuvule la. awuyazi sine voice yami. Angi